Sibonge kakhulu umsakazi ngibikelela wena ngibikelele nabalaleli emakhaya. Namhlanje usuku olunjabulo esenzele lona ngabamahashi ukuthi size namuhla sizo celebrate kanye nabo losuku lwamahashi. Lolu-ke usuku oluhlanganise umkhandlu womasipala wethu uMkhondo, wahlanganisa i-district iGersibande District Municipality, yahlanganisa i-Department of Culture, Sports and Recreation eMpumalanga ngokubambisana ikakhulukazi nobukhosi basogwenyaneni uNkosi uYende. Yaphinde yahlanganisa-ke nabanye abasixhasile uPG Bison, uMPact, uCherry kanye nabaningi nje abakhona la abasixhasile ukuthi sizobungaza losuku. Unyaka wesibili-ke lona sijabulile ngendlela abantu abakhombise ngayo isasasa ukuphuma. Kuyabonakala ukuthi abantu bomile balambele ama-sporting codes a-different, so ukusebenzisana nobukhosi kanye ne-Department yaka-Sports, Culture and Recreation kuzosiza ukuthi si-diversify. Sibonile abanye bebenza i-tug of war, sabona abanye badlala umlabalaba. Lezi izinto ezishoyo ukuthi uma ngabe sesiwenza lo mcimbi sizawucela enkosini yethu ukuthi umane ube over 2 days, ngayizolo kube yilama games lawa asuke adlaliwe esingazange sikhona ukuwabona njengomlabalaba nje. Uthi uma udlala bekubhizi kudonswa i-tug of war, kanti nalaba abadlala umlabalaba bayadinga nabo i-support, nalaba abadlala i-tug of war bayidinga i-support. So onke lama games esuke akhona enzekile sizawuzama ukuthi kube na over 2 days. Okubaluleke kakhulu-ke ukuthi njengoba kuyinyanga yamagugu kunguSeptember, ziningi izinto ekufanele emsakazi siyifundise abantwana bethu abangazazi. Namhlanje ngiyabonga baqoqekile balana bonke, ezabazali siyazi ukuthi we can't be able to account ukuthi abantwana bakuphi. Le midlalo eyenzekayo isisiza ekutheni iqoqele abantwana estradini. Okunye kuphinde kwangihlaba kakhulu umxhwele emsakazi ukubona abojoke abantu besifazane. Nami ngithe ngifuna la kami ihashi, nami ngizabe nginelami ihashi ngonyaka ozayo noma lingaphuma unamba msila. Kuthiwa akubalulekanga ukuthi uqede kanjani, kodwa kubaluleke ukuthi ukhona, you are part of the program esuke ikhona, nawe uyanandisa. So sibonga kakhulu umsebenzi omuhle, and sibonge nokuthi umsebenzi wethu awunazi igameko zokuthi kunabantu abalwayo nokuthi kunabantu abenzanani. Sibonge kakhulu nje nani ukuthi nibe khona ukuzowukhava lo mcimbi wethu, so that abantu bazokwazi noma bangekho la bazi ukuthi namhlanje bekwenziwe umcimbi ofana nalo. Kahle kahle thina siwubuza ngokuthi iMkhondo August, kodwa ngesimanga sokuthi kube namanye ama-activities akhona ngo-August kwafanele soluhlehla. Ngonyaka ozayo sizostika kuMkhondo August, siwenze ngo-August, so that ngoSeptember sizokhona ukuthi siphinde futhi enze enye imicimbi engeyamagugu. Sibonge kakhulu. Mhlawumbe nje oba ogcina sigcina ozawethu khona into engekwakhulu ukuthi kuba khona amahashi ngumdlalo kuphela, kodwa ubanikazi bamahashi bayondla ojoki khona abakutholayo, uma abadayisayo khona abakutholayo. Mhlawumbe ungathini lokho ngosebenzisa awuphinde-ke ngisho ukuthi awugcini ukuthi amahashi kuphela ayadlala kuphela, kodwa-ke abanikazi bamahashi khona abakutholayo, wona babagibelayo futhi nabo futhi khona abakuzuzayo futhi khona siyabona khona abadayisayo futhi nabo bakhona futhi abakuzokhona babafikile la. Mhlawumbe ngosodolobha uthina lokho. Sibonga kakhulu lethuba ngoba angeke onke malanga sithi abantu sizobaqhashi, kodwa si-encourage lokuthi abantu babe nalento ekuthiwa i-innovation, baphinde babe creative. Le creativity yabo lebenze ukuthi baqale lo mdlalo wamahashi, yiwo ozokhuphula nalomnotho wethu. Sibonga kakhulu ukuthi kukhona bomama abathengisayo, njengoba bathengisa nje kukhona namuhla abazolala bakwenzile, bazolala kukhona bakuthengisile, nabantwana bazokhona ukuthi badle kusasa mangabe baye esikoleni ngoba umama uzokhona ukuthengisa kale mpuphu. Ngakho-ke le micimbi kanje siyayi-encourage. Yebo bojoki bakuthola lokho okuncane abasuke bakuthola, kodwa ngesifiso sethu kusebenza nobukhosi sizozama ukuthi nale iteki sike sithi ukuyiphakaphakamisa, ngoba uma ngabe uzothola isiteki esisikhiphile onyakeni wonke kufanele le hash lakho lidle, kufanele le hash lakho ulitraine, kufanele le hash lakho uligeze. Kukhona elinye ekuthiwe
lifake ifrontal fanele ulwenze sure ukuthi ifrontal yayo ihlala i-right. So njengoba siqhubeka nje sifuna ukuthi nezinga esisapota ngalo like lithi ukuqhubeka ukushona phezulu. Kodwa ke okungijabulisa kakhulu ukukhuphuka komnotho especially bosomabhizinisi abancane. Hayi sithokoza kakhulu ngoba ngesikhathi sakho ufika sephasela. Sibonga kakhulu.